Sanibona, ngiyabingelela umnguni umthando wabantu othenga zondodo wasiphandetho wasikhona. Ngithi angikhulume nabantu bakithi, angikhulume nesizwe sikaphunga nomagebo ukuthi ikhona le yokuvaleka kwezinto. Zivaleka uqala unyaka uzuphela, unyaka ivalekile. Kungagcini lapho makuthi January usuku unethemba lokuthi nawe khonto ozoyenza kungenzeki, kuvaliwe. Leyo nto leyo ke iyahlupha kakhulu, engathi singayilungisa kuqala kungaze kufike isikhathi sokuthi unyaka uyaphela kungalungisekanga. Bengithi ke uma kukhona ukuthi akwazanga ukulungisa izinto zakho kwaze kwashaya uDisemba, ngiyacela ukuthi uyilungise. Uzithi masithi January ubuyela vele emandleni akho kade unawo, namandla akho okade ucindezelwe kuwo, ngoba abantu bayacindezelana. Abantu, umuntu unelungaqhamuka nento enhle noma bekubone unento enhle bakuraphe nje ukuthi le nto le ingalungi ngampela. Kusho ukuthi banuke wazama, athi umuntu yazi ngike ngazama unyaka uqala kodwa manje ngiyabona ukuthi ayikhona engathi akuhambanga kahle, kulokhu kufasekile. Izinto lezo ongayilungisa, izinto lezo ongakwazi ukuyiwasha ziwasheke. Bengingasho njalo ukuthi ke ungawashwa. La nginokusebenzela eGoli lapha eSoweto, Orlando West Extension, uMampuru Street. La ngisebenzela khona njalo ngomhla ka-1 kuya kumhla ka-3. Njengoba kuDisemba ngizosebenza khona ngomhla ka-1 ngomhla ka-2 kuzobe kuyispecial. Ukugeza kusespecialini, amandla esigubhu especialini, amandla enduku yaseCongo kusespecialini. So wena okwakho ukuthi ufone makukhona uma ufuna ukugeza noma ufuna ukwenza okuthile, uyafona bese uyabhalisa, usho indawo ongakuyo ukuthi ngingakuphi, bese-ke siyakwazi ukuthi sikuncede, siyakwazi ukuthi sikusize uthole indlela yokusizakala. Umuthi awumbiwa ndawonye, futhi-ke umuthi uyahambisana nedlozi lakho elisuke likuholela ukuthi iyakusibani. Uyakwazi ukufika kulo muntu lowo usizakale ngampela naye, futhi uma enedlozi elihle uyakwazi ukukusiza ukuxhumana amadlozeni lisizakale. Ngisho ngabe kuthiwa inkinga yakho ingakanani, kodwa uyakwazi ukugcina uwenjani, uncedekile. Ngiyabonga kakhulu. Ningakhohlwa umhla ka-1 nangomhla ka-2 Disemba ispecial. Sizobe senza izinto ngokwamanani afanayo. Sicele futhi ukuthi abantu bafone. 1 sila eGoli, 2 seGoli, bese umhla ka-9 sobe siseThekwini. Ngiyabonga kakhulu. Inkosi inibusise. Amen.